Alhamdulillah, asta'inuhu wa astaghfiruh. Udumo lonke lumfanele uAllah yena yedwa, umenzi wezinto zonke, umdala weinsuku, umdali wezulu nomhlaba. Sidinga usizo lwakhe, uyena osincedayo. Sidinga futhi nani nokuxolelwa noma nokuthethelelwa nguyena. Bafowethu, siyamdumisa ke umdali, sesibuya ke endumisweni, sesibuya kuyodumisa. Njengoba nisibona sibahle sicwebezela sinje, sibuye emathempelini ke manje ukuyodumisa umdali. Njengoba kushiwo ukuthi siphakamisa izandla zethu, ngamadolo siyamkhothamela, ngezindebe siyamdumisa. Sesibuye ukwenza lokho ke manje, lokho esakuzela emhlabeni. Ake ngiqhubeke futhi ngibheda ngayo le ncwadi le edumile. Ngiyabheda ngayo le ncwadi. Ngifuna ukuthi mangabe ngifunda le ncwadi, wena obukele le video le, bese ubala iminyaka yakho njengoba ku-2025, bese wena uhlanganisa neminyaka yakho ngo-3025, meaning 100 years from now. Kuyobe kugcwaliseka ngawe lo mbhalo lo engizowufunda manje. Ngivule incwadi kaJobe 17, ngiqala ku-verse 1. Umoya wami usuchithekile, imihla yami iyacimeka, okwami sekuyithuna nje. Bese uyehla uya ku-verse 11. Imihla yami isidlulile, amasu ami anqunyiwe, kanye nemicabango yami yenhliziyo. Ubusuku babenza imini, bathi ukukhanya kuseduze nobumnyama. Uma ngithemba ukuthi indawo yabafileyo iyindlu yami, ngendlalele ukhukho lwami ebumnyameni. Ngibize ukubola ngokuthi ubaba, nezimpethu ngokuthi umame nodadewethu. Liphi pho ithemba lami na? Yebo, ithemba lami ngubani oyakulibona na? Liyakwehlela emigoqweni yendawo yabafileyo, lapho kuyakuba khona ukuphumula othulini kanye kanye. Zithi mayicula ke iyoni zithi, liyini ithemba lomuntu ongenaye uNkulunkulu? Ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Nami ngiyabuza, uma ungenaye uNkulunkulu empilweni yakho, liyini ithemba lakho? La ilaha illallah. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamenzi wakho, ngaphandle kukamdali wakho. Ungazenzeli isithombe ezibaziweyo, namfanekiso walutho okusezulwini phezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Nanko-ke umlayezo enginilethela wona namhlanje kungoLwesihlanu oluhle. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamenzi wakho, ngaphandle kukamenzi weinto zonke, ngaphandle kukamvikeli wakho, ngaphandle kukamdala weinsuku. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.